Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Amaphoyisa abophe abavukuzi basemayini ngokungemthetho ngecala lokubulala kanye nelokushaya ngenhloso yokulimaza kabi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilandibolo khona le video. Mongoqala studio leli khasi wamuyelekela igama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kuboshwe abasolwa ababili ngecala lokubulala kwathi abalishumi baboshelwa icala lokushaya ngenhloso yokulimaza kabi obhongweni eRandfontein. Amaphoyisa alunywe indlebe abantu abathile aphuthuma endaweni yesigameko lapho afice khona abavukuzi abamba ngokungemthetho eRandfontein beshaya kabi abantu ababili. Amaphoyisa alunywe indlebe ngabantu abathile abesegasela obhongweni eRandfontein lapho afice khona abavukuzi abamba ngokungemthetho beshaya kabi abantu ababili. Kuboshwe ababili ngecala lokubulala kwabe sekuboshwa abalishumi ngecala lokushaya ngenhloso yokulimaza kabi. Babe sebephuthunyiswa kwaHome Affairs ukuyobheka ukuthi ngabe banazo ezincwadi zokungena kuleli laseNingizimu Afrika. Bathole ukuthi benjalo nje abanazo nezincwadi. Balindeleke ukuba bavele enkantolo yaseRandfontein khona maduze. Bafethu-ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi okubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.